Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwi la eYitonga ngomhla ka-18 November. Guys, uNtanzi-ke ubize indodakazi yakhe uZama embuza phela ukuthi uhambe kanjani ekukhulumeni noSanele ngayizolo. Kodwa-ke uZama umane waqamba amanga washaya nje uhubu lukabhejane washo kahle ukuthi njena uvumile uSanele ukuthi ngekaphinde agxambukele kule ndaba ye-protection fee. Kuyimanje nje ngisho abantu bakaDladla akasabavikeli. Washo-ke kuNtanzi ukuthi yazi angazi ukuthi ubani uqamba amanga phakathi kwakho nalabafana abangisebenzelayo ngoba ngibathumile ngathi abayolanda imali lapha kaDladla, kodwa-ke uSanele wabavimba. Mntanami, khuluma nalo muntu ongenani umdedelelele la kumina. Wathi Zama ngicela baba ngizokhuluma naye. Wathi yabona futhi manje sengathi sikuyisikhathi sokuthi uhambe uyothenga amanabukeni Zama. Ukunaka ingane, uyeke into zamadoda zihendlishwa amadoda. Wathi baba ngiyacela ngizokhuluma noSanele. Guys, uhambile-ke uSanele wayale emgaqweni phela ukuyokwenza umsebenzi wakhe awuthanda kakhulu, ukugada abantu bakuDladla. Kodwa ithe efika nje khona hayi wahlangabezana ney'mbila yithutha ziholwe emhlophe ngaphambili ngoba uMbali bengafuni ngisho ukumbheka emehlweni. Usho kahle ukuthi hamba wena, hamba. Wathi hayi bo Madladla, ngenzeni ntoni manje, ngenzeni? Wathi hayi ungangibuzi, wena wazi kahle angithi uZama ulala esifubeni sakho futhi ngabe ukutshela yonke into. Wathi angazi lutho ngampela Madladla, kwenze njani? Wathi yabona uZama uyahlanya ngekhanda, yazi, futhi so long as usala ulokuza la shuthi mina ohlezi angihlasela. Usengihlaselile lo muntu kabili, ihlandla embili zilandelana ngenxa yokuthi wena ubhizi uzozivikela la. Angikufuni eduze kwami Sanele, ngicela usuke eduze kwami. Angithi wena wakhetha vele, wakhetha umuntu owuseqamgaqo. Yazi ngaze ngayisola ukuthi ngimoshe isikhathi ngawe. Kwakumele ungitshele ukuthi vele i-type yakho izeqamgaqo ukuze ngingalo ngimoshe isikhathi sami la kuwena. Yazini ngoba usumkhethile uZama, hamba uye kuyena. Wathi kulungile Madladla ngizokhuluma noZama. Wathi yini ozoyikhuluma naye azoyizwa? Uyamazi na uZama ukuthi uyahlanya ngekhanda. Ngithi ngicela ungiyeke, hlukana nomndeni wami, wena wakhetha uZama. Ngithi hamba kuye kuyena. Ho guys, ayike umane wahamba-ke eyiwengu guys, yeyi ebhekele koNtanzi uSanele eyomconfront-a phela uZama. Uthe mefika nje khona hayi nangu uZama ubhizi icofela ifoni, ugirl hleli kusofa ubhale u4. Hayi bamane babathi hli ifoni esandleni. Wathuka wathi hayibo ungihlutha ifoni. Uthe uZama-ke sethuswa ukuthi uphucwe ifoni kabuhlungu, bayithatha leyo foni bayithi phalakaxa lapha phansi. Wathi ya uMbali ungitshelile ukuthi wena usumhlaselele kabili konke Zama. Wathi futhi ngisazomhlasela, angiyisoli nakancane mina ngalokho. Hawu, umuntu ozongena phakathi kwami nawe nengane yethu ngizomhlasela. Ngithi singithini kwena? Wathi yazi ufana nse wena nobaba wakho, niyafana mani. Yazi ngiyayisola nanokuyisola ukuthi bengiyaphila. Wathi muphi yena ubaba? Usho lo ukuthathile laphaya ugxoshiwe Magwaza wakuletha la wakunikeza indlu yokuhlala. Uyazi mengase ngimtshele lowo baba ukuthi wena ungasweli indawo yokuhlala, wathi lalela anginandaba mina noNqobile Ntanzi ngingancamela ukuhlala ngisho ngaphansi kwe-bridge nothi ngihlale nani la. Hayibo uZama wathi lalela, ngiyayisola mina kabukabi ukuthi ngimthisile wena, ngiyayisola nanokuthi ngilahle umndeni wami ngenxa yakho. Kusho ubanele kuZama. Wathi hayi bhuti ngeke, angimele ngabe uyisola ngalokho, kahle kahle kumele ngabe uyisola ngokuthi ulaxaze umfowenu uSanele laphaya emkhathini uzohlala nami. Angithi yazi wena ukuthi ukhethe mina nomntwana yingakho ulaxaze uSanele. Ya ngifuna ukukhumbuza lokho-ke. Wathi lalela, yabona-ke manje ngifuna ukutshela ukuthi ngiyakuzonda, yazi Zama, ngiyakunyanya futhi ngiyaqalekisa usuke ngahlangana nawe ngalo. Hayibo guys, ubanele usho konke lokho igugu lakhe lonke guys. Uze wabona ukuthi hayi cha kumsizile ukuthi athi ukuyinika isikhathi ahlale naye endlini eyodwa, ambone kahle ukuthi umuntu onjani engakamshadi nanokumshada ngomshado wesiZulu nomshado-ke omhlophe, ngoba cabanga sebeshadile labantu njengoba nje simbona kahle kahle ukuthi akafanelene naye. Guys, uhambile-ke ubhuti waya ekamereni wakuthatha isikhwama sakhe esikhulu ayesiqhuba eza la koNtanzi wasilayisha sagcwala mpo. Wasephindela kubo manje. uZama kwashintsha ukudla epletini. Waqala-ke manje wamncenga. Wathi hayibo sithandwa sami, hayi musa phela ukuhamba ungasilahli. Uyazi nawe ukuthi bonke abantu abakuma-relationship bayaxabana.
Yabona manje yithini esixabanayo, kodwa into yesikhashana le sisazoba right, hlala phansi sikhulume. Wathi ayisekho into engizoyikhuluma nawe, ngiyahamba lana. Wathi hayi bo, cabangela phela mina ningani. Wathi lalela ngiyahamba. Wathi webanele hawu indawo angithi ngithini kwena. Ha, waqala futhi phansi-ke manje uzama waba nalolu dlame lolu adume ngalo. Wathi ngizomtshela mina wonke umuntu ukuthi ubani vele wena mekuwukuthi uyangishiya, yezwa? Ngizobatshela ukuthi wena uyispoke wena. Angazi nanokuthi uphila kanjani ezweni labaphilayo. Ngizobatshela ukuthi wena uyena Sanele. Hamba-ke khona uzobona. Hayi bo guys, ama-threats. U-girl use-blackmail-a-ke manje ubanele wakhe. Kusho ukuthi kahle kahle manje ubanele usezohlala laphaya. Ngisho engathandi ngenxa yokuthi unqena ukuthi imfihlo yakhe enkulu izobhadlazeka. Yay! Guys, ngibona i-recipe for i-disaster lana. Yabona nje le relationship sekuphelile nya ngayo. Ngapha-ke uMbali ubhizi uhleli nomngani wakhe uyasho ukuthi ashosho. Yabona nje uSanele shosho. Angithi yena wagijima wayofuna impilo noZama. Yabona-ke akaphile ney'nqumo zakhe, nami ngizophila nezami. Ezama zingixaki vele sengiyakwazi manje ukuphila ngaphandle kwakhe, futhi angisamfuni back. Akahambe ayohlala naye uZama ashosho. Ingane yabantu ibhizi la iba njengobhongwane. Kuthiwa meke nje yathi yahamba kontanzi, impela kuzoyishubela. uMbali ngapha uthi yena shosho. Guys, kupheli-ke lapho. Ngakomagwaza-ke nakhona u-girl Ayanda, guys, ubambe izulu ngezandla. Ukubona umuntu mengathi umhlaba ungowakhe uphethe. U-Ayanda-ke loyo. Namhlanje-ke uvuke ekuseni wagqoka ujini okebhuke lonke ithanga lonke lingaphandle ithanga. Omunye umlenze kodwa hhayi ujini impela uyabonakala ukuthi ujini. Hhayi kodwa lo munye umlenze guys ngathi bekukhona nje into ekade iwudla. Ithanga lonke lingaphandle. Babaza ibhadi-ke uMakhumalo-ke noKwanda kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. U-girl uyabhrega ngokuthi yena manje useshintshile useyilady. Ufake i-makeup ebusweni u-girl. Hayi bo, u-girl usehamba ama-out manje uthi uyayikhipha nabangani. U-girl akasenesikhathi nomndeni wakhe. Kodwa-ke uhambile kunokwanda wayo-check-a lapha egumbini lakhe wangafica lutho-ke. Hayi bambuza ukuthi ufunani lana. Makhumalo ukuthumile ukuthi uzobheka igumbi lami. Wathi hhayi bengiyifunela i-charger kanti unamanga ufuna ukubona ukuthi kwenzakalani. Umbuzile-ke futhi nayo Ayanda ukuthi kodwa girl yazi ushintshile. Ngampela konke kuhamba kahle. Wathi hhayi ngi-right nje mina ngimsulwa mina. Esheqamba amanga guys. Wena wabona umuntu ofike wadla wonke amaqatha enyama waqeda wasula umlomo. Emva kwalapho-ke uthe yaguqa-ke unokwanda ngazo bebhekana ngaphansi kombhede. Hhayi wathi mesisukuma naso isikhwama, hhayi wathi uyazivela isikhwama nali iphepha-ke lejazi likamkhwenyana. Wambuza-ke manje umntwana ukuthi yini le? Washo ukuthi hhayi bengiyivikela. Wathi hayi bo, usuyayenzani lento wena? Wathi ngiyakuxolisa bandla ungamtsheli uma kanti kuzoqhamuka uMakhumalo. Wathi yini le ngatshelwa yona? Hhayi wazama ukuqamba amanga bandla unokwanda ethi uyajuluka ufuna ukukhipha inyongo kodwa kubonakala nje ukuthi lento ayibonile iyamshaqisa. Wajuluka unokwanda guys. Le ngane izobamisela ngey'nhliziyo abantu abadala laphaya kaMagwaza guys. Izobalalisa esibhedlela le ngane. Kushubile. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amazwibela eithonga ngomhla ka-18 November. Guys, uNtanzi-ke ubize indodakazi yakhe uZama embuza phela ukuthi uhambe kanjani ekukhulumeni noSanele ngayizolo.